Sanibonani babukeli emakhaya, igama uSihle waKantshaba. Siyakwamukela kwihlelo lethu Of My Chest. La sinikeza khona izivakashi zethu ithuba lokuthi zikhulume noma zingonyuluke into ekubona ngaphakathi. Kungenzeka kuba yinto esakuyabenzakalela noma yinto yabajabulisa. Mangabe ukuthi mhlambe nawe ukhona lapha ekhaya unesifiso sokuthi uze la uzosixoxela noma uzongonyuluka ngento ethize yakwenzakalela, sicela ukuthi ufollow i-Facebook page yethu, usibhalele, sizobe sesikunikeza imininingwane ukuthi ufika kanjani la. Mangabe ukuthi ubungaka-subscribe kusami ku-YouTube channel yethu, sicela ukuthi usubscribe ukuze ukuthi noma ngabe nini mangabe kwenzeka kube khona umsebenzi wethu esiwufakayo ukuze ungeze ukuphuthela. Okay, njengamanje sinesivakashi sethu la esinesfiso sokuthi azongonyuluka mayelana nodaba lakhe. Sicela ukuthi uthathe leli thuba ubingelela ababukeli emakhaya. Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Igama lami nguSister Wamkwena. Ngibhalele Of My Chest ngoba kunento engifuna ukuyikhipha. Ngake ngathola umsebenzi ku Facebook, umsebenzi wasendlini. Abebhale kanje ukuthi umsebenzi wasendlini. Okay. Safonelana ke noma makhona until ngifika khona umsebenzi waseMaritzburg. Ngifike ke khona, mase ngifikile khona, hayi kube right ke, bangwelcome nje kahle. Umuzi omkhulu nje omuhle. Bangwelcome ke kahle. Ngosuke ngafika ngalo angizange ngiqale ukusebenza. Banginikeza ke nje ukuthi okay, like akusetshenzwa kanjani. Kabethe nje bafuna umuntu ozosebenza endlini. Oh, okay. So mengifika laphana ke bayangichazela ukuthi okay, ngizogada umuntu okhubazekile. Oh, alright. Okuthi ke lo muntu kahle kahle ubengakhubazekile. Oh, ubengakhubazekile kusho ukuthi kahle kahle mina bengikada umkhuvu. okay. Alright, bangichazela ke nokuthi okay, kumele ngisebenze kanjani. Kunezikhathi okungamele ngene ngazo eroomini lakhe because iroom lakhe belingaqhelile kakhulu kuneroom mina ebengibeke kulona. Oh, yeah. So bekune passage nje lapho iyona ebehlukanisa. Ukuthi yena ungapha wena ungapha. Oh, okay. Okay. Into eyenzeka ke kulo muntu ebengimgada, osisi lo bengimgada, ubengakwazi ukwenza lutho. Alright. Behlezi nje ehlele eroomini lakhe sonke isikhathi. Akwenze mhlambe uyaphuma uza uzobuka iTV kwenziwani yena uhlezi nje eroomini lakhe sonke isikhathi. Okay. Yonke into ayenzayo uyenzela khona. Abanikazi bomuzi ke laba umama lo nobaba wakhona bahamba baye emsebenzini, vele ingane bezingekho ke. Bayahamba baye emsebenzini njalo ekseni bayabuya ntambama. Okay. Yebo. Okay. Bangichazele ukuthi okay, endlini le yalo sisi nginesikhathi kumele ngene ngaso. Unesikhathi la asukelele khona ekungamele nje ngene khona at all. Oh, kushuthi yena nje unesikhathi sokuthi okay manje sengiyalala. Hayi ukuthi ubuthongo ukufika noma nganini kuyami. Kusho ukuthi mhlawumbe ngokubona kwami indlela usho bayamcabangela ukuthi okay manje since yabo umuntu ongekho right, kumele ngiphinde ngimnikeze isikhathi sokuthi akwazi ukuthi ephumule. Oh, okay. So bekuthi from 9 ukuya ku10 ekseni. Akumele ngene kuleyo ndlu leyo. Basuke sebengekho usuku. Basuke sebehambile, ngisuke sengisele ngedwa, sisele soyi2. Okay. Akumele ngene kule ndlu le. Makuthiwa ngimnikeza ibreakfast kumele kube sekuseni. Ngimgezise ekseni. Okay. Emva kwalapho ke sengiyoze ngingene endlini ke mhlawumbe ngabo 12. Oh. Khani sengizongena ke sengimhambisela ukudla. Nakhona ukudla akumele ngifike ngibeke mhlawumbe ngiyamlekelela ukuthi adle. Kumele ngifike ngibeke ngishiye lapho ngiphume. Okay. Pho manje uma ngabe ukuthi akakwazi ukwenza lutho, uma ngabe umshiyela ukudla kanjani? Nokuthi nami benginganaki ngoba kwabathi angikhululeke ukudla uyakhona ukuzidlela. So bengeyona ke into ebengikhathaza ke leyo ke. Oh, alright. So bengifike ngishiye nje ukudla ngiphume ngihambe. Okay. Kuukuthi kokunye bengibuye ngibe nako ukuthi mhlambe kodwa ngithi futhi mase ngizolanda izitsha ngibona ukuthi okay akachithanga akenzanga lutho nje udlile kahle waqeda ukudla. So ngibone ke nami ukuthi no kusho ukuthi kahle kahle mhlambe yabo izandla noma phela
Futhi mekumele adle ziyasebenza izandla. Okay, manje uyakwazi ukukhuluma? Ukukhuluma ubengakhuluma ubengenzi lutho. Uthule nje. Ubethule nje kuphela ubumbona umbuka ebusweni abomusumazi ukuthi okay namhlanje alright. Namhlanje hayi akekho right. Manje kuyenzeka nje ukuthi mhlawumbe umxoxise nje noma nje ukwenza lokho okwenza nje awunaki indaba mhlawumbe nje ufika uthi uyambingelela nalani noma nje ufika nje uphume. Ngiyazama phela lokho kumkhulumisa lokho ngithi la ngizobona khona ukuthi okay namhlanje alright namhlanje hayi namhlanje akekho right. Okay nami mengibona ukuthi unakekho right yabo ngisheshe ngimshiye. Me right ke uzobona mhlawumbe uyasmile nje ubone ukuthi okay namhlanje alright. Okay manje uma ubuka wena noma mhlawumbe ngendlela owubuka ngayo ngaleso sikhathi umuntu owazalwa disable noma umuntu ongathi mhlawumbe walimala noma kwabanjani ngendlela owubuka ngayo mhlawumbe ngendlela abayichazele ngayo wena? No ngendlela singakafiki ekuthenini uzothola iqiniso. Ngendlela akabechaze ngayo kwakuwumuntu owaye right. Okay. Nabo abanalo ulwazi ukuthi kwenzakalani agcine ese disabled. Okay. Ngoba noma ubuka phela okay mabaveze ukuthi before bayachaza ukuthi ube right nje kwazi kwenza yonke into. Kwavele kwashintsha nje bamhambisa ke kodokotela kuphi wagcina ngabe right ke. Okay. Nabo bagcina bayamkela ke vele ukuthi kuyileyo nto ngendlela abachaza ngayo. Okay. Ngiyezwakala. Okay, ngiqhubeke ngisebenze nje ngisebenze nami phela ngijabule vele ukuthi okay gcine ngizothola imali indeni kade vele ngidinga. Sebenze ngisebenze kungenankinga nje. Kodwa bekuthi yabona late mase babuyile emsebenzini. Mhlawumbe uma kuthiwa mhlawumbe sesihleli ke sibuka iTV because nambe bangivumela nje ukuthi ngihlale lapho sibuka iTV sonke. Kodwa usisi lo yena ubengezi ngayo ubehlelehlele ngalo. Makuthiwa sihleli ke sibuka iTV sekuphelile vele konke. Kuzothi ngo9 bese kuthiwa ke ayi sekumele siyolala manje. Sekumele nami ngihambe ngiyolala. Kusho bakutyana ukuthi lala ke manje. Ngo9 nje ukhathwa off yonke into. Okay. Sekumele ngihambe nami ngiyokumina ngiyolala. Alright. Thothi mhlawumbe kuzokwenzeka ngisayikhulumela nefoni angalali vele. Uzofika usise ezonokhala umama wakhona ezonokhala ukuthi like ngiyabaphazamisa bo. At least ifoni kumele ngikhulume nayo mekuthiwa mhlawumbe abekho. Ngo9 nje kusuke kahle sekumele mina ngilale nje ngilale. Okay manje ngalesikhathi kwenzeka lonto yini efikayo emqondweni wakho nje ukuthi noma usendlini yakho kufanele ukuthi ukhulume nje futhi bengizibuza ukuthi okay kanjani yabaphazamisa kanjani because vele makuthiwa asilale ngingaka notice ke bengitsho ukuthi boma bathi sesikhatha off mase siyalala manje. Bengitshela ukuthi sonke sisuke silala. Until ngibona ukuthi no man kahle kahle imini umuntu osuke elala la. Bona the time bethi mina angilali abayi kolala bona. Baya ngala kulo sisi lo. Yila benesikhathi sokuthi ke kumele banesikhathi naye ke manje ke bahleli naye nje yabo yonke lonto leyo. Futhi mawubuka wena mana besuke behleli naye yini abasuke beyenza. Noma phela bengangeni lapho phakathi. Kodwa bona bebazwakala ukuthi bayaxoxa ngaphakathi. Ukuthi ngithena akakhoni vele ukuthi kuphendule. Kodwa bona bayazwakala ukuthi okay bayakhuluma ngaphakathi. Okay. Noma bokungixake lo ngoba phela imini noma ngathiwa okay abaya ngemsebenzini. Bebangena ndaba ukuthi mhlawumbe bazoya kuyena. Baya kuyena ngikhathi sebusuku kuphela. Ebusuku ila abaya khona kuyena ke. Ukuthi mhlawumbe bazohlala until 12. Emva kwalokho ke uthi abayalala. Okay, kezwakala. Okay, ngiqhubeke ngisebenze. Yabo ngilo ngisebenza okay. Sengiyaqala manje yabo nje. Sengiba ukuthi manje why bethi mina kumele ngilale? Why mina kungasamele ngikhulume manje noma ngiserumini? Okay. Sekumele nje ngilale nje flat kanjani? Okay. Ekubeni bona bangalali, why bona bengalali mebethi mina ngilali? Ngoba phela base ngangishiya bahambe bayohlala naye yabo. Mhlawumbe ngisale ngibukele iTV mina ayikho. So akuzange ukufike lethi mhlawumbe ngiyenzeka ukuthi ikhona ukusebenza okukhona la ngaphakathi. No, ziningi izinto engase ngicabanga ngaleso sikhathi leso. Okay. Kuningi kangangokuthi ngase ngifisa ukuthi
bathi lesikhathi bengenile ngale Uhambe uyolalela. ngisondele ngakhona kodwa ngibuye ngibe nokusaba futhi ukuthi makuthiwa sabayaqhamuka mina ngila eminyango ke obviously sengizophelelwa umsebenzi. Yabo okay ngalo ngizama ukuthi okay kancane ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani lana. Alright. Ngoba manje okay lo muntu lo akakwazi ukwenza next. Makumele ageze imini omlekelelayo. Kodwa makumele adle uyakhona ukudla kodwa futhi manje izandla zakhe ayisebenzi. Azikwazi ukwenza lutho. Yabo senginemibuzo nje eminingi manje ukuthi okay yeba akakhulumi. Why bangamfaki wheelchair bamlethe ngapha sihlale sonke yabo nje. Okay Bese kuzothi ngelinye ilanga okay ngiyadlula ke passage la. Ngale khathi lezi okuthiwa usukelele yena ngazo. Ngiyazwa manje ukuthi lo muntu kahle kahle ngathi unenkinga ngapha ngaphakathi. Sondele iminyango ngalelisisi. Hayi lo muntu ovusha ukuthi uyakhala la ngaphakathi. Hey ngicabanga ukuthi mina ngoba phela kuthiwa usukelele. Mina ngizongena kanjani ke la ngaphakathi? Kodwa manje ngoba phela uyezwa ke nje ukuthi akaleli. Ngiyezwa ukuthi akaleli. Kodwa manje futhi ngiyasaba ukuthi kumele ngingene ngoba kuthiwe ngingangeni. Kodwa futhi manje ngibona ukuthi angikwazi ukuniyeka ekhaya kubeni ngikhona siba u2 sele naye. Wazi noma mhlawumbe uwile noma ukwenza kaleli. Okay ngingene. Bangena and uyakhala ngempela. Yeah. Kungithusa nje lokuthi manje kanjani ngoba noma ngithi ngiyamkhulumisa angiphenduli. Yeah. Ekukhaleni kwakhe hayi manje ngicine ngibona ukuthi umethu uyazama ukukhuluma yabo. Hayi man lo muntu akekho right. Yeah. Akukhulumeki kodwa yena uyakhuluma kodwa manje angimuzwa ukuthi uthini. Okay. The time ngisondela mina kuyena ngifuna ukuzwa ngithi ukuthi uthini. Yeah. Nginothisa ukuthi man la akukho right. Akukho right kanjani? Ilimi alikho. Yo. Alikho. Manje umfica uhleli ulele noma wenza nje ubengaleli. Wenza. Yabona ngaleso sikhathi leso ke uyakhala ukuthi umile. Ume ngenyawo. Nokwathi ngathi mengena kwangithusa ukuthi hayibo. Manje okay. Sengiphinde ngithusa lokuthi kanjani? Okay lo muntu akakwazi ukwenza next. Namhlanje uyakhala. Umfica umile futhi. Umile kanjani? Kwamina sengiyasaba ke manje ke ngoba angisaqondi serious. Kodwa ngiziphe leso sibindi leso ukuthi since yena engekho right noma kungithusa ukuthi manje umile kanjani. Okay. Ngithi angizama ukuthi ngizwe kahle kahle indaba wayekhala. Into emsukumisile futhi yini? Ngoba wazi ukuthi akakwazi. Ngazi ukuthi akakwazi ukwenza next. Okay. Akakhona ukukhuluma sengibona ukuthi ilimi alikho ke manje ke. Yabo lo kwangithusa kakhulu ngathuka nje lokwamempela. Manje kwenzakalani emzimbeni wakho mangabe discover zonke lezi zinto eziyishock at the same time ziningi kangaka umuntu owazi ukuthi disable akakwazi ukwenza lutho umfica umile mawuthi ukhuluma naye uyabona ukuthi akanalimi. Yabona nje lapho ngathi ekuboneni wami ukuthi ilimi alikho hayi ngiqamba manga ngoba ngake ngaphuma ngamshiya lapho. Wamvalela. Ngavala nje umnyango ngamshiya lapho ngacabanga ukuthi manje ngizothi bengiyokwenzani lapha. Ngoba bengicabanga ukuthi ngibatshela ukuthi ndangu umuntu unenkinga lana. Ngibuye ngithi mina bazothi bengiyokwenzani ngoba kuthiwe ngingangeni lapha. Ngithuse kakhulu ke lokho ke. Bengingasakhululeki. Okay. Bengingasakhululeki ngoba yabo kwesinye isikhathi bengeke ngithi mangilele yabo nje ngize nje ama strange voices ngingazi ukuthi yabo ngithi ukuthi mhlambe yabo izinto nje ezenzeka phandle. Kodwa manje yabo nje izinto engicabanga namseningi kakhulu. Manje sekuba nezinto eziningi usuhlanganisayo ukuthi ngiqale ngabona ukuthi ngabona yabo nje sekuningi kwamina sengiyasaba. Kushuthi ziningi izinto ezenzakala kuleli. Sengiyazibuza ukuthi kusasa yini futhi enye ezovela. Okay. Sengiyasaba ngoba nje noma kuthiwa sisala naye sengiyasaba ngisakhulule eqobo. Kodwa manje futhi mabefika kumele ngizame ukuthi ngingavezi ukuthi sekunezinto ezaziyo abazi ukuthi wena ngoba ngiyazi phela vele obvious umsebenzi uzophela. Vele umthetho sengophulile vele. So ngiyazi ukuthi vele umsebenzi uzophela. Manje ayikho indlela abakwazi ukubona ngayo noma ukuthola ngayo ukuthi usuphulile umthetho.
cha ngaleso sikhathi ngathi ibingekho ngoba nabo akukho ebebakusola. Oh, Nami bengenza sure ukuthi mangabe bekhona ngizenza nje umuntu right, angibi nankinga. Okay. Ngibe ngizwe ukuthi cha bona kunzima ke. Okay, manje wasuthatha siphi isinqumo-ke mase kunjalo wathi hayi ngizoqhubeka ngisebenze la noma ngididekile? Cha yabona ngacabanga ukuthi ngivele ngimshiye nje kanjalo ngivele ngihambe. Okay. Kodwa manje ngezizathu sokuthi vele nenyanga ibingakapheli. Wo. Vele nemali bengisayidinga vele. Okay. Ukuthi kumele ngithole le mali. Angizokuma kuthiwa ngihamba ngizohamba ngani. Okay, okusho kwaphoqa ukuthi Kwaphoqa ukuthi kumele ngihlale. Ene lapho eMaritzburg angazi umuntu ngizothi okay. ngikhala kubani. Okay, Okay, ngihlale ngiqhubeke ngihlale. Kodwa ngathi isikhathi akusahlaleki. Ekuhlaleni kwami kwathi ngenilanga ke nje ngilele futhi ngangiqeda kulala nakhona. Hey man. Ngiyampupha manje lo sisi. Ekumphupheni kwami uyakhala njengoba vele bengimbonile ekhala. Okay. Mekhala uyacela ukuthi ngimsize. Msiza kanjani? Ngoba phela akakaza akhulume nami ukuthi kumele ngimsize noma ngithi ngiyazama. Yeah. Akukhulumeki. Hayi, yabo nje sekuningi nje manje mina angisazi ukuthi kumele ngenze njani. Liphinde libuye futhi iphupho. Yeah. Manje umphupho usuke nalo limi noma lithiwe lingekho? Mekhuluma lesikhathi ngimphupha mina ilimi likhona. Oh. Kodwa manje uyakhala ekhaleni kwakhe akakhali ukuthi ukhala inyembezi nje lezi esizaziyo. Oh. Ekhaleni inyembezi esuke ephuma. Kusuke kuphuma igazi. Hayi inyembezi. Hey yabo nje sengisaba nokulala ke. Kumele ngilale mina angisacime endlini. Usuyasaba? Ngiyasaba kwamina ukuthi manje angithi ngizama ukuthi lephupho leli lingasabuyi. Oh, manje kuyabuya. Still lokuyabuya. Kuthi ngokwesithathu yabo nje ngiyabona lapho bengingasahlali ke nokuhlala ke. Bese ngifike nje ngibeka ukudla kwakhe manje ngimbekela ukudla ngiphuma. Awusamxoxisi? Sengiyasaba manje ngithi sengiyasaba ukuthi kahle yindaba. Why ethi ngimsize kodwa manje mangabe ngifika kuyena akasho lutho. Okay, why ezifika nangephupho Yena kanjani? Ithatha phi pha ukuthi ethi la ekwazi ukukhuluma nawe ngamaphupho kodwa kumele kube yimina omsizayo kanjani abantu bekubo bekhona. Ngimsiza ndlelani mina? Okay, yeah. Hayi ngihleli ngicabanga okay. Since ngibonile ukuthi uke wafuna ukukhuluma. Yeah. Kodwa manje ngangamuzwa. Nali lale phupho leli manje ke. Yeah. Cabanga ukuthi okay. Angike ngizame ukuthi mhlambe mangathiwa ke ngifika nepeni nephepha. Kuko lokho kusaba lokho. Okay. Ngifika nepeni nephepha ngiyamnikeza ukuthi mhlambe kube iyona ndlela esoxoxa ngayo mina naye. Oh, yeah, ngiyazwa. Since engakhulumi heni. Ngimtshela ukuthi okay, ngicela ngibhalele lana ukuthi nje yabo ubani wakabani nje since sihlala sonke yabo. Oh. Hayi angibhalele nangempela. Manje unikeze ilokhuza ngalesikhathi leso wazi khona ukuthi usuke ekwazi ukwenza konke. Ngalesikhathi lesi mina okuthiwa manje kumele ngingangeni la. Oh, Isona isikhathi esengisebenzisa leso ngoba phela kulesikhathi lesi engihlezi ngingena ngaso. Vele usuke Okay, ngiyazwa. So ngithathele ngalesikhathi lesi ngibuka ukuthi okay vele ngike ngamfica ekhala ngalesikhathi. Okay. Senginako vele ukuthi angihambe ngingene lapha ngalesikhathi okuthiwe mina ngingangeni ngaso. Uhlezi umfice emini. Kokunye mhlawumbe uthola ukuthi akamile. Kokunye uzomfica ehambela nje. Uyadrya la endlini. Okay. Yabo sekuningi ngalendlela ukuthi noma ngizama manje ukufihla ke akusafihleki. Nabo sabayabona ukuthi kahle khona inkinga ekhona. Sekumele ngiqamba amanga ke manje ukuthi ngikwazi ukukhava la. Ukuthi unenkinga kahle ekhaya kunenkinga yabo izinto ezikanjalo. Ukuze kungabonakala ukuthi kahle khona sengikwazi. All right. Hayi ngicine ngimnikeza ipeni leli nephepha. Kodwa manje futhi inkinga uzobhala kanjani noma ngoba izandla asebenzi. Kodwa phela ngaleso sikhathi vele ehlezi sisuke esebenza. Okay. Noma ke emebhala abukuthatha isikhathi. Akabhala ukuthi uyasheshisa. Uyabhala nje. Kumele kube isikhathi. Okay. Ngilindele akabhala ukuthi usibani wakabani. Kanjani?
Okay, udadewabo musi. Lo sisi ubethe umomola ekhaya ubethe udadewabo lo. Okay, kodwa manje isibongo asifani. igama nesibongo akufani bese ukuthi leli gama leli abakutshele lona yilo leli akalibhala phansi Akusilo leli la. Ngibuye ngithi hayi kodwa phela vele yabo kwegama. kuyenzeka Kuyenzeka nje mhlawumbe basebenzise elinye. ya Kube kuwukuthi isibongo kodwa isibongo ngibuza manje. Okay, dadewabo kanjani? Abo ngibe naloko mhlawumbe ukuthi okay mhlawumbe yabo obaba. Mhlawumbe bahlukene kanjalo ke. noma okay I can Okay, hayi kunanokuthi angithi lesikhathi lesisuke sesincanyana vele. yeah Mina naye akakhona ukuthi ebhale nje ukuthi uyabhala. So kumele ngimnikeze isikhathi. Ngimnikeze isikhathi. Namhlanje okay. Yiloko ngizama ke kanjalo. Agcina echaza ukuthi man yena la ekhaya akuyena yena wala. Okay. Ngithuseke manje lokuthi kanjani? Okay. Ay yabona khona futhi ngingamkholwa manje ukuthi kanjani. Uma kungasuye wala ekhaya wayezokhubazekela la ekhaya. Ngithathe igama leli angikwazi ukubuza umuntu phela futhi. Ngizobuza bani? Ngithathe igama leli anginikeze lona. Analesibongo sakhe. Yeah. Shona lapha kuma social network. Ufike ngifake igama leli ngifake isibongo. Hayibo. Usisi nangu uyavela. Uyamthola? Ngiyamthola usisi. Okay, ngiyasesha. Sisi lapha. Kuno rest in peace nje. Abantu baphatheke kabuhlungu ngalendlela yokuthi indlela ashona ngayo. Usisi lo wena umgadi. Lo mina engimgadile engihlala naye lapha. Masangivela la. Yeah. Usisi lona ushonile. Ukuthuka ke kanjani ke kuwe emva kwalokho? Yabonga lelo langa ke ngangifisa ngisho ukuthatha yonke into yami ngihambe. Yeah. Kodwa manje futhi ngase ngitshelele ukuthi ngiyahamba ngiyayeka ke manje. Yeah. Kwangengikwazi futhi ukuthi ngingahlela yonke into ebusuku ngoba ngangicabanga ukuthi ishime kuthiwa mhlambi lo mama uyangena la endlini yabo. Uzokubona ukuthi kungcono mangabe vele inyazi kuseni bayashesha ukuhamba. Okay. Qoqa into zami fast ngihamba. Ngase ngithi vele ukuvuka kwami angeke ngisakwazi ukuhlala la. Okay. Ngiyahamba. Wake walala nje kodwa? Angizange ngize ngilale. Wazi kwasa nje ubhekile. Yabo into eyenzeka ngalelo bobusuku lo bengangithenga ngizovuka ekseni ngihambe ngabo. Yabo khona lobuthongo lobu obuyafike nje bukuthi fast. Yalokuthi fithi kuba ngathi ulele kodwa ungaleli. Okay. Yilobo buthongo lobo bafika ngalelo langa lelo. Ekhala usisi ekhala. Ethi uyacela nje ngingamshila. Kusho usebone nokuthi uyahamba. Ucela ngimsize ngimkhiphe lana. Usekhathele kwayena usekhathele. Yeah. Yabo manje angazi noma ngiyaphupha kwamina noma ngempela ngimbona ngempela kula endlini kwamina angisazi ngempela ke manje ke. Yeah. Kwaba nzima. Ngoba into eyenzeka ke lapho ke okay ngimbuze ke mina ukuthi manje ngizokusiza yabo ngoba sikhuluma kanje. Yeah. Kwangathi ngikhuluma naye nje ulana vele akungoba ngiphupha. Okay, kungathi into eyenzakalayo. Kwangathi into eyenzakalayo vele. So nami ngangasa understand ukuthi lo muntu ushonile manje yabo. Okay. Kwamina ngase ngibona ukuthi vele obvious shoot ukhona lana phela ke manje. Yeah. The way kwakenzeka ngakhona. Anginikeze iaddress yakhe yasekhaya kubo. Yeah. Mina athi ucela ukuthi ngihambe ngiye khona. Ngifike ngibachazele ukuthi ukuphi. Yeah. Akashonile yini uyaphila. La khona yini uyasebenza. The time bengibona bengena ngala erumini lakhe. Kusuke kuyisona sikhathi leso ayosebenza ngaso yena. Kushuthi basuke bemtshela. Lesikhathi mina kumele ngilale. Bona ilesikhathi abasuke beyomsebenza ngaso. Yo, so kabenzela ukuthi ngingaboni lutho mina. Alright. Bazi ukuthi vele ngilele. Ngihambe ke ngiye lapho ke kulo muzi loyo ngenhlanhla ngithole ke. Thole nabazali bakhona. Kwakhona akulula futhi. Mangabe usufika khona ke nje ufika indaba uyiqala kanjani nje? Azange nje kube lula. Angifuni uqaba mangazange kube lula kodwa ke vele kwakungiphoqa.
yayingasekho enye indlela ukuthi mhlambe ngase ngayeka ngoba phela vele wayesengicelile ukuthi ngingahambi ngishiye lapha. Okay, ngifike ngizichaze ke phela bangazi. Ngisichaze ukuthi okay ngubani, ngisuka endaweni kanjena. Ngibe nenkinga la. Enkingeni yami enginayo kunomuntu okanje. Angingaqale ngichaze ukuthi la ngisebenza khona ukhona lo muntu lo. Ngichaza ukuthi kunomuntu okanje engimphuphile. Ekucela ngimsize. Ngisengiveza nesithombe lesakhe ke manje lezi abefakile lapha ku Facebook. Wasithatha Ngenzela ukuthi yabo kube lula. Since sengazi vele ukuthi vele ake ngibavezeleke. Abo nje ngendlela abathuka ngayo. Umama khona wakhala ngaze ngahamba. Umuntu engase ngikhona ukuthi ngikhulume naye kwakumfo wabo. Owayekhona lapho ngaleso sikhathi leso. Ngoba ngafica umama khona naye umfo wabo. Uyena kumuntu engase ngikhona ukuthi ngiyabo ngikhulume naye uma bangendlela nje ayikhala ngayo. Futhi yabo eqaleni akangikholwanga. Wabuka nje ukuthi okay kusho ukuthi mina mhlawumbe khona yabo mhlawumbe indlela engize ngayo okanye kuneplan mhlawumbe yabo nje engiphezulu. Okay ngichaze ukuthi okay ngibe nephupho kanje. Azafika abamathathu. Ngoba kuthe lapho sengithi ngiyahamba khona wangicela ukuthi ucela nginamshiyi lapho ngimkhiphe. Manje bona bayabuza ukuthi ukuvezele yini ukuthi ungamshiyi kuphi. Nokuyilanga sekumele ngichaze khona ukuthi cha kahle lo muntu ngihlala naye usuku nosuku ngihlezi. Usuyitholile imali yakho nje usukhipha indaba engaka? Cha phela vele manje lapho ngase ngiyidelile ukuthi vele awusala ndaba nanemali. Akusena futhi ngase ngithemba nokuthi obviously vele kuzodingeka amaphoyisa lana. Makufika amaphoyisa sekuyiwona ke phela ke esengizokhuluma na ukuthi angisosela. Ngoba phela ngikwazi usala ndaba nemali nje usufuna nje ukuphumphela. Ngase ngifuna nje ukuthi ngihambile. Ngase ngifuna nje ukuzibona ngingasekho lapho. Okay noma kwabanzima ke phela ngoba futhi kumele ngiqale nesikhathi ukuthi kumele ngijike futhi ukuthi kwenzakalani. Yazi ngibachazele ngale ndlela leyo ukuthi bazama ukuthi beyi-understand lento noma bengayi-understandanga. Ngoba bona bayazi ukuthi understanda kalula nje. Baze bangisa ngisho ethuneni lakhe. Amathuna khona vele asegcekeni. Bathi nakho la samfihla khona. Nawo. Nangi la yekhona simasithini ukuthi ukhona nangu la. Mina mele ngichaze phela ukuthi imuphi lo sengikhuluma ngaye ke njengamanje. Ila khona okwazi ukuphoqa khona ufanele usho ukuthi hayi cha. Sekumele ngichaze ke phela manje ukuthi lo muntu la ngithole khona umsebenzi mina. Ukhona. Ngikada yena lo muntu kahle. Ayakubanga lula. Ngoba kwamina lapho kade bangasangithembi ke nje inhlobo-ke. Bebangasangithembi nje lokwamampela. Kwamina ngase ngumuntu vele obizelwe amaphoyisa. Ukuthi kahle kusho ukuthi mina obembulele vele. Ngoba phela usisi indlela ashona ngayo ngathi kwaba ukuthi waba senkosini yemoto. Meba senkosini yemoto bona bazi ukuthi okay bahambile bamthatha lapho wangcwatshwa. Yebo. Kodwa yena ke angithi lapha labhala khona phansi ngangingakalikhiphi vele iphepha lelo lokuthi ngibabonise ukuthi naku la. La mina engikhuluma naye khona. Nanokuthi yabo ubhala kwakhe phela vele yabo umuzobhala kodwa isandla yabo singasajwayele kuba yinalona ukuthi uyabhala kodwa hayi ukuthi ubhala kahle impela nje kodwa kona kuyakhona ukuthi kufundeke. Manje ke sengiyabachazela ukuthi kahle la usisi lo uthe ngibona ka sebengichazela ukuthi uhambe ngengozi yemoto. Uma yena ke lapha uchazele phela ukuthi cha yena azangashone ngengozi yemoto. Lo muntu wacuywa qala ephila. Wafakwa emotweni yakhe. Yasi ihanjiswa ke imoto ukuthi kuzobe ngathi kube ingozi yemoto kanti cha.
Okay. Nokwathi ke lapha abizwa kamaphoyisa hey. Ayishe. Sekumele uchazele amaphoyisa ke manje. Sekumele ngichazele wona amaphoyisa ke manje. Manje isikhathi ke saliyazi asikushayini. Vele enye indlela yayingasekho. Yo. Kwase kumele lokho engikuqalile vele ngisale sengiqeda vele. Okay. Bangibizele kamaphoyisa futhi ngamukela ukuthi noyazini ngoba naye ubonile ukuthi ngizile la angithume khona. Yebo, noma kungenzakalani. Noma sekungenzakalani ke manje ke. Egcineni mina mangikwazi ukuthi ngiphume lapha ngingasala nje lapha. Ngoba phela angikwazi ukuthi vele nje already sengihlala ensukwini kakhulu. Ngihleli nomuntu okade ashona. Yeah. Hayi ke fikeni kwamaphoyisa ke ngachazele nawo. Ashayanga isikhathi ukuthi bebuye ningakafiki khona. Isikhathi saze sashaya vele ngoba kabe buya ngo4. Oh. Isikhathi sashaya vele kwakuthi angikho. Abangafona yini? Kabe fona ukuthi ifoni sengiyibuka nje. Vele ngiyazi vele ukuthi kungashiwo noma ngabe yini. Oh. So nje sengifisa ukuthi iphele le. Okay. Ngingabe ngisalala vele ngazi ukuthi okay ngiyahamba vele. Alright. Hayi ke ngachazela amaphoyisa kwawona nje ubone ukuthi yabo le. Abayikhola nje ukuthi Kahle kahle ngikhuluma futhi ngiyaphupha nje seminqobo. Until ngithi mina ke okungcono mangabe kuukuthi angikhola. Nakho la ekade bhala khona. Isithombe sakhe umshutha ngani? Angizange kungifikele ngaleso sikhathi ukuthi umshuthi. Angimshuthi ehe. Oh. Kodwa ngaveza lengxoxo le ukuthi lo muntu akakhuluma. Uyabhala. So indlela mina ngikhona ukuthi njengamanje ngikhulume naye ngayo yile. Yeah. Ayakubanga lula. Kwaphoqa ukuthi kumele khanjwe ke manje senisekunamaphoyisa. Yeah. Kuyiwe kuona lo muzi lo. Manifika niyabafika. Ekufikeni noma bona ngingasho ukuthi khona yabo indlela thizeni. Base bebonile. Ngasebenako ukusola ukuthi kunento eyenzakalayo he. Ngoba nje vele safica ukuthi vele kuyaphithizela nje bayaphithizela nje awuqondi kahle kahle kwenzakalani. Okay. Nanokuthi yabo eroomini lela yehlala kulo. Masifica vele ubengasekho kulelo room lelo. Ha, basibamfihlile. Useshiftiwe kulelo room lelo. Kusho ukuthi kabe nako nje ukuthi yabo kunento eyenzakalayo. Okay. Kwaphoqa ukuthi vele amaphoyisa angithi ilindaba lezama search warrant. Oh. Ehe. Kwaphoqa ukuthi kumele baveze yona ukuze bakwazi ukuthi baseshe lonke into igcekelile. Yeah. Hayi. Kwaseshwa. Umuntu akatholakali ke manje ke. Usunamanga ke manje. Sekuyimina ke manje onamanga yabo nje ikhanda lami lake lama. Bathini ke bona ke? Yabona manje bonke sabajikele mina manje ke. We Nkosi yami. Ukuthi yabona kahle nangumuntu osenenkinga ke njengamanje ke. Yeah. Hey, kwaba nzima ngifuna uqamba manga. Kwaba nzima. Uzutholakala kanjani? Hlanhla leyo ke yena umama lo. Ngathi kunomuntu amaziyo owayengekho connected vele. Ukuthi ehena mhlambe asike sifonele uSibani. Yeah. Siza ukuthi yena ngeke asilekelele yini. Okay. Fonelwa kumuntu kwakuthi akekho eduzana naye ngaleso sikhathi leso. Khona la wayoba busy khona. Webabo. Yabonga lo la ubusuku bonke akukaze kulalwe. Amaphoyisa ahleli la. So nje sekukhona ngisho umphakathi ke manje sekugcwele nje. Yo, abantu bafuna ukubona ukuthi yikwenzakalani. Angithi manje phela sekuyimina manje wayengena namaphoyisa la. Wo. Wayengifika nabanye abantu la. Yabo nje manje vele nabo saba nomsindo ngalendlela ukuthi vele ngiyabona kwamina ukuthi indawo vele la angisenayo. Yo, Kumoshakele. Gcine ifikile kuba abantu. Yabo lapho nomunye wayesezama ukuthi makungabe kunomuntu okuthiwa uyabona amaziyo. Yeah, ambezi. Even abefundisi. Yabo nje kwasekugcwele ngalendlela ukuthi abanye kabeze besho ukuthi
vele kade sabona la niyabona nje bakhona bebenokusola vele ukuthi khona akabe nako lokho ukuthi phela bomu usola nje ungenafakazi ayikho vele into ozoyikhuluma ugcina uthula nje kanjalo ngoba ngathi ivele nakhona bekukushona kodwa bese kwenzeka nje into ongayiqondi. Gcina efikile yabo sekukhona ngisho abafundisi ke manje kuyathandazwa kwenziwa yonke lento ongahle uyicabangeke manje ke. Hayi ke xaxa leyo ke yebo sekukhika kwachelwa kanti cha abo ekumshifteni kwabo abamyisanga nabo futhi bona benze ngendlela yabo ke ukuthi nje angabonakali ukhona kahle kahle ukhona benze nje ngalendlela ukuthi noma ngathiwa siyafika akukho umuntu ukhona vele lapha endlini ukhona khona lapho kwachelwa kuyathandazwa ayikho into engenziwa ngalesa sikhathi lesiya ayike umuntu wavela yabona lapho ngendlela avela ngayo ubevela ngalendlela yokuthi vele uyena manje ukuthi vele ilimi lona alikho ke akasenaso lesithunzi ahambe naso ngalesikhathi kade unaye akusekho lokho ukuthi manje umuntu okhubazekile useyena nje uyena nje kodwa ilimi lona alikho ekubeni uyena kodwa yabo angazi ngizothini kodwa nje phaphathekile ngalendlela le angazi kodwa nje kodwa yena uyabona ukuthi uyena lo akumulambile nje kodwa nje akekho wayengashaqekile ke lapho ke ngoba even ukubona nje lo muntu ukuthi umuntu siyamazi ukuthi washona samngcwaba uyaphila nangu kodwa nangu njengamanje la yabo nje ngoba yabo into eyenziwa lapho nabo kasebengijikele yilaba kholwa khona ukuthi cha kusho ukuthi vele bengiqinisile ngoba bengibaqambela amanga umphakathi ngendlela wasokuyiyona ke lapho ngoba kwamina abanye vele kwamina kade bengangithembi vele abanye ngoba nami bengihlala khona lapho so mengichaza mina ukuthi into eyenza ukuthi ngicine ngize ngenza kanje kuyini abanye bebangayi-understand leyo nto leyo ubonakala ngathi unamanga okanye mhlambe nginenkinga nalabantu laba yabo izinto ezikanjalo ingakho manje sengifuna ukuthi ngiveze lokho kuyazwakala kodwa ke bagcine kubenzakaleni ke laba baboshwa cha zange baboshwe kwakuboshwa benziwa kanjani ngoba nje amaphoyisa kwawona ayikho into ayesengayenza ngendlela nje okwase kungakhona bavele kwashiswa nje bashiswa phakathi endlini bashiswa nje nalowo muzi wabo ngoba ukuthi nje amaphoyisa nje wayengasenakho nje ukuthi vele njengamanje khona action angawuthatha ngendlela umphakathi bengisathi ngizokubuza ukuthi yonke ukhuluma indaba engaka nje ngabantu ababuke njengabantu benamandla uthembe so singe-understand-ke manje noma ngathiwa ke vele bebasekhona yebo bazongibona vele bebazongibona ngoba nabanye abayimndeni yakhona vele bazongibona kodwa ekugcineni kumele ngibe ngikhulumile ngoba yabo nje leyo nto leyo namanje ayisuki kumina ayisuki nje qobo kangangokuthi ngisengaphinda ngiyosebenza ngithi ngifuna umsebenzi wasendlini cha ngeke ngisakhona siyasaba angeke ngisakhona impela kuyazwakala so umuntu ke omunye ke mhlawumbe usanethemba lokuthola umsebenzi kuma social network njengoko Facebook kanje iliphi mhlawumbe igama ongamnikeza lo no umsebenzi uyaba khona right uyaba khona futhi ubheda kokunye futhi usubungekho kwawona lo msebenzi so kwamanje scam kusuke nje uzoqolwa nje okanye mhlawumbe ubulawa noma kwenzakalani kodwa kumele wenze sure ukuthi before uze uhambe uye lapho wenza ama check up uya-check-a ngaleyo ndawo leyo nje uconfirm nje yonke futhi ungahambi kube ukuthi akunamuntu owazi ukuthi uya kuphi kanjalo into esikanjalo futhi kokunye ngathi mhlambe ungathola nanomuntu ozokwazi ukuthi afike akuphelezele akushiye khona ukuze azi ukuthi mekuthiwa mhlawumbe unenkinga uyazi ukuthi ngisuka la ngiya la kodwa umsebenzi ukhona nje olegit abantu bayawuthola futhi umsebenzi basebenze khona
Hayi ngizwa kahle. Siyabonga Nkosi yami ukuthi usithembe nokuthi uzosithulela udaba olukhulu kangaka. Siyabonga kakhulu. Mbukeli uzwele nawe ukuthi zibuya kanjani la. Besacela ukuthi kusama ngabe ukuthi ubungaka subscribe. Awupress usubscribe button lapho uphinde ushare iLokhuza iYouTube page yethu. Sicela ukuthi Nkosi yami uma ngabe ukuthi unesifiso sokuthi uze lana Nkosi yami uhambe kwi Facebook page wethu Off My Chest ubhale mangabe uthi ufuna ukuza lana. Njengamanje sesiyidede inkundla. Danko.